Sanibonani, leli phimbo elinibingelelayo, ukhanyisile eyamanyanda intokazi. Kanti-ke isalwa namanje impi yama-foreigners, abantu bokufika banqunyelwe ugwayikatiki osomabhizinisi bangaphandle abangakabhalisi ama-spaza shops abo ukuthi azovalwa ngokusho kwahulumeni. Ingathi-ke iningi labantu alizwa kahle indaba yokuthi bazovede babhalise emese bayaqhubeka nokudayisa ukudla okungcolile, okungahlanzekile, okuhanjiwe nesikhathi ok-expayile. Imishikashika-ke isaqhubeka emalokishini, baxosha. Kuvela nokunye abekade kungaziwa abakwenzayo okunyantisa igazi. Kade kunenye ividiyo lapha ey'nkundleni zokuxhumana lapho amaPakistan edayisa khona amanzi. Lawo manzi ahamba ngepayipi njalo aze ayongena ethoyilethi. Banemishini yokuklina amanzi, kodwa inkinga kuthi lawo manzi abaklinayo beze bawakhiphela ngaphandle, bafake ley'gubhu ezindle, babeke iglasi enhle eklini ukuthi uthenge uphuze. Only to find out lawo manzi aphuma phakathi ethoyilethi. Kunepayipi elihamba lize longena ethoyilethi ngendlela abangasicabangeli ngayo. Maningi amavidiyo lokho evela ey'nkundleni zokuxhumana. Bayasebenza abantu base-South Africa, bayabheka iy'toro zabo. Kuningi abakutholayo okunyantisa igazi. Mina ngiyafisa ukwazi ukucabanga lapho comment section, asihlangane khona. Confused us. You see, when you are in the small business, to get a SARS number, we didn't get the answer to that one. Otherwise, if the government wants to register, it must be legal. We want to be legal. No one is under the law, above the law. But we never see, even the president didn't discover this expired food killing people. We didn't find anything. Did you see yourself? Did you get it? Doctor didn't say anything. But there is a challenge. General sales tax and the property tax.